Machini, ngiyasibuye singashayisana. Kodwa manje sikube eceleni ke lo. Njoba ngangishiya. Mase sithembana. Kuningi singakwenza. Singibona iphela unkalakathi. You can defeat uMakhovula. Hayi mina ngicabanga ukuthi unkalakathi usebhodile. Yikho into esenzayo. Vele siyeke. Machini, ungamnegative. Unkalakathi saphila. Sizobuya naye futhi. Kodwa mina ngangishilo ukuthi unkalakathi singamfaki. Skeleton, usukuba igwala ndoda. Nanyekelana ukuba amagwala. Obani? Nina, vele nibaleke masekushubile. Mfethu, mina ngingedwa. Ngizogazi ngamhlephula uMakhovula. Mkhonto. Serious la ndoda. Hawu, nami ngiserious. Mfethu, uthi wabona kahle. Uyamathi fulalo yamdlulisa. Kodwa bayixaba. Akekho umuntu ongasho uMakhovula yedwa. Nana kwenze njani? Boslet, uFatima hambe uthophe unkalakathi. Jesu, Hayibo, umkhusana ngani? Ngimkhuzile othofela khona. Unontrobe wethu. Hibo, bazwa risk. Ntombazane, thetha bulelo gama. Phinde ngikuzwe. Phinde. Uslet, asikhuluma kancane. Nana, ngempela saqabula skeleton. Eqabula mina. Hayibo kanjani? Skeleton. Hawu skeleton mfethu. Skeleton, ghost yo. Hawu nawe ntana siwazi umbuzo ethu. Kwasho wena nje. Awuda vede ngicabuza. Hayibo skeleton. Vede ngicabuza umphupho. Waphupha manje skeleton. Qondile. Hayi lo mjida mfethu. Nana, asikhuluma ngani. Uslet, cabanga utsenze njani? Kalathi, Magumet, Fatima. Silungise iphi inkinga kuqala? Cabanga uMagomezi sobe simbona. Ngisiqala ngalabo abasengozini. Yeah, right. Be careful ke. Khula ngoboslet mina. Ayikho into osho skeleton engibuye ngikholwe mina. Skeleton, king of lies. Awunaso wazophepha phambi kwabo. Hayibo, ufuna njani wena waqambela nama? Awugcwali yazi. Bo manje bangihle. Ay, sorry. Utsamele sikhulume ngale ndaba e-friend zone. Angizwa kahle. Manje uzoyenza njani? Uzonze njani kanjani manje? Cha mina ngifuna seba bangani. Nothing more. Skeleton, ngizokunika enye ichance isikhulume. Lodi? Ondini. In condition code. Okay, itsini condition? Mase siyala naMakhovula, cela ungabaleki. Ngiyacela. Hayi, okay. Nazo skeleton. Machini, umhlasa hamba. Sibone unkalakathi, Fatima. Cause We the boys. We the boys. Lazo. Boslet, nasihamba ya? Yebo ntombazane. Wey, ngimncane kabi angilapho. Lokhomethe sewemen. Yamncanyana sisali vele uyingane. Boslet, ngiyahamba. Uthi mncane usho lutho. Bafethu, sameleni, shone khona. Shone khona. How? Oh, Magumet. Magumet kati sikubheka. Ngibheka nani? Magumet sisiphelile umsebenzi. Fatima nona nabasiqoshile. Hawu kanjani manje? Bathi makamba wona umsebenzi yaphela. Namba futhi angazi. Namba isafuna umsebenzi. Amathuma umsebenzi aweka la South Africa.
Afethu gadani mina ke. Zobela ngikhakhele imali. Makufika usisi ngangishaya. Hayi khokha ka front la kuthina kodwa hayi ayikho inkinga. Manje funa mali. 500. Sure. Sho sinkwalete 2000. Magumathi ongokwami akubuyele kumina. Sizwe ngisahlanganisa. Ini? Magumathi funa wami ke manje. Bese cela ungiphe insukana nje kuzohlangana. Ayadelela impela ke manje. Dinga induku. Bote kade phezu kwakhe. Ha, shit spin kick. Ha, I'm slipping all right. Ha, I'm sure did this. Wena phehla babas. Ina man. Hi, apa nak drinking? Hi. Kwenza njani la? Sabang 1000. Ngikhuza njengaleyo nto. Hayi bosivele la. Uslate. Magumathi wathatha imali yomfana. Manje lo mfana usefuna nekani ufuna umshaya. Manje nani mabodyguard ndhlilo umfana oyedwa nibabili. Bangicasule nje futhi ngisakhulika emalini. Interesting. Jade. Sithi ukhuluma kancane. Yayiphoqa ntombazana. Wena wasifuna isikhundla. Ubuka unjani? Awusho nje. Kona damalini Magumathi? 1000. Okay. Mina lo boss letha akuhlale sele 1000. Plus 500 cash. Asosize ngento eyodwa nje. Lalela. Kunomfana omncane. Wawehlukile kunabanye abafana. Abafana babelingana naye. Babemchwasa bembiza ngamagama. Lo mfana yayimhlukumeza kakhulu leyo nto. Ngoba naye wayethanda ukudlala nabanye abafana. Lo mfana babemhiba. Bemshaya. Bemthuma noma ilanga lishisa. Lo madumba. Okuhlekisayo ke ukuthi lo mfana wababulala bonke ngamunye ngamunye. Ayindoda, enza lokho ufuna ukwazi, ngalokho ngisabisa la. Wena nama ngifuna ukuqeda ngawe. Ngoba ngabona ukuthi uwena ujeza umshaya esinqa. Ngizoqeda ngawe, uzongimshaya esinqa. Khona sohlezi qeda mina. Ndoda, enza lokho ufuna ukwenza. Hey, suka ntombazana. Phin, satha.